Umsebenzi engiwenzayo ngisenza i-stormwater. Esikwenzayo sifike ekuseni silayisha amathuluzi okuyosebenza stormwater. Sifike ngaphandle sithole i-truck efike ivule ivule i-stormwater. Emveni kwalokho kune-chemical abasinikeza yona-ke ilokhuzana i-shibhush. Uma sesivule i-storm water sifaka lo shibhush ukuze kube iy'lwanyana ezikhona zikwazi ukuthi zidede bese uyakwazi ukuthi ungene uqhubeke nomsebenzi wenze umsebenzi. Ukusebenza emkhandlwini eTheku hhayi ngikuthokozele kakhulu. Besizwana futhi nozakwethu sibambisene. Uma khona umbono engiwubonayo ukuthi hhayi la into engasisiza yile ukuze sikwazi ukuthi sinqobe uqhubeke umsebenzi besivumelana. Ozakwethu bebekwazi ukuthi bawumukele umbono wakho uqhubeka besisebenza as a teamwork. Supervisor esho kanjalo athi hhayi teamwork.